nani nonke emakhaya, igama nguSihle ungenentweni Mkhize, ngithi nonke siyanamukela kwi-podcast affirmation. Uhlelo lumnandi kakhulu lolu, uLozolo Maskandi show. Namhlanje sihlezi neNkuzimalanga. Angazi sizoqala kuphi, ngifike kuphi, kodwa ke ngoba sihlezi naye Mbuzeni mfoka Mkhize, uzozethula yena azisho ukuthi ubani. Mfowethu asikwamukele ohlelweni, sisho ukuthi uyamukelekile kuLozolo Maskandi show. Siyajabula sibe nawe. Ngithi noma ngoba bezabonga nginendaba imlo usibhabha kamsebenzi kodwa usesomandaza umuntu amaqala uJojo mantethazo ngobiqolo ngithi undana kwabo simadungalingi uthi basungizana basathana ngithi la ngiphuma khona ngiphuma emkhomazi lo libingelelayo umbuzeni ngithi uLozolo Maskandi show ngiyabingelela suka ibheda nyawo leli ngani zakho singabe ningazi mina ngiyanitshela ke nje namhlanje ukuthi ilona impela ngani yakwethu awusibeke esithombeni ukuthi usuke kuphi njoba sesikubona usumbuzeni ukukhula kwakho njena usuka la uneminyaka u10 13 kanjalo ufunda ku high school ngoba asikwazi. Umbuzeni umfana wakaMkhize ozalelwe esigodini saseMbuthweni eNhlazuka. Ngifunde khona isikole ngaqeda, ngifunde khona isikole ngibe ngidlala khona isiginci. Isiginci ngisithatha kumama nobaba, umculo into yakithi badlala isiginci kodwa ubaba akazange kwazi ukuthi ethola ukuphumelela kahle. So mina ngihambe enyathelweni zakhe. Ngumfana waseMkhomazi okhulele khona washaya umculo. Njengoba ungibona la sengumuntu oningi uyazi iprofile yami ukuthi bangibiza nge-international kusuka kuphi. Cha, Umbuzeni nje wakaMkhize eMbuthweni eNhlazuka. Okay. Mbuzeni uyakhula ke la uthando lomculo usushilo ukuthi ulibone ulithole ekhaya ubeshawa isiginci ekhaya. Uqale nini la khona usubona la umculo ngizowuthatha ngubeke kwelinye izinga ukushaye kwami isiginci uyithole nawe usuqopha i-album njalo njalo. Kube nini la khona usuthi ngiyoqopha i-album nami manje? Shuthi ukuqala kwami ukucula nje ngisho ukuthi ngisaluse inkomo mina bengumuntu kade edlala isiginci ukuthi kulo lonke i-artist adelikho edumile ngaleso sikhathi sibala uBrenda Fast mekhipha uMamgobhozi mina ade ngidlala wona ngesiginci. Umfazi omnyama mekhiphile mina engilingisa bona ngesiginci. Uphuze Chemist mekhiphile mina engilingisa. So leyo nto yagcina isiyakhela ngikhula isikole kodwa not ukuthi ngoba mina ngangikwenza ngoba ngiyitshela ukuthi ngizoba umculi kusasa. Ngithe nje sengiqedile esikoleni sengisegoli ilapho ke ngathola engabonwa ikhampani EMI. So mina ngatholwa ikhampani angivange ngime mina akuwena ohamba ufuna angivange ngiyenze nje idemo. Ngicabanga lokho nolandela umbuzeni uyakubona naloko ukuthi cha lo muntu unobizo emculweni akangimine engavele ngaye emculweni ngaleke ngithi ngicela ungisiza ngamademo cha mina ngakhethwa nje kodwa umbuzeni siyacela uplan ukwakhe i-album ngangena nje lapho 2006 ngafika khona nge-album ethi ngixolele edala ngangina 18 years lapho ile ngafika nje ngashisa nje kanjalo. Ungena ke studio kuna 18 years sebekhona abangaphambili kwakho injani feeling nawe uyayibona ukuthi nje ngilowa ngene studio nje ngizoshaya ihit noma uthi nje ngiyokwenza nje into engiyithanda ngekujwayele? Mina ngangekho sure ukuthi ngase kube ihit ngoba one ngangingaziwa futhi kukhona abantu abanamagama ne-competition ibinkulu ngalesa sikhathi ngoba nje bekuthengiswa ama-record uyabona nje kukhona abaculi esibaziyo nje ukuthi makuphela mekhiphe yena vele focus izoba kuyena. So mina ngifikile ngumfana omncane ngoba mhlawumbe ungakukhumbulisa ababukeli babekhona isikhathi bengaphambi. Mina ngifike nje kade xakoshwini umtekhala oshwi bekhiphe le album ethi ngafa nami ngafika nje futhi ngagaleleka ngashaya kwezwakala okwazi kusekuneminyaka lapho ke ngibala umgqumeni nje mina bengize ngimsize nala kuyisiginci me-record indlamansi bayazi nje abaculi ababesagida ngibala omjikijela ababesagida kumgqumeni. So bese ngivele mina sengikhona sengivele nje sengibambile kodwa hayi ukuthi ngimdala ngasheshe ngangena nje ngimncane. Nayi ke ijeni uhamba ke emculeni uma uhamba emculeni uhlangana naziphi iy'nkinga nabuphi ubumnandi obutholayo usungenile studio uthe EMI yakusondeza eduze? EMI futhi kwi-EMI ngangiphethwe ngathathwa ubaba uThami Mdluli. Uyena nje umuntu owakhe umbuzeni nje la ngikhona uThami Mdluli mina ngangingazi lutho uyena wangiproducer wangifundisa ukubhala ingoma ukuthi yakhiwa kanjani ingoma njengoba nje ungibona nje ngiyi-unique kanje ingoba vele ngiphethwe ngiphume esandleni vele kwi-producer esimkantshubovu. So ngihamba ngaba nazo-ke iy'ngqinamba-ke ziba khona ngoba phela
kuyo yonke efieldini menamba kuba khona ama-challenges afikayo. Kodwa mina ngicabanga ukuthi umzima engidibane nabo bekuyibona nje bokuthi umculo vele nawo usuqala ukuthi ukuba ney'nkinga. Sibala i-piracy, sibala nje into ey'nkolo ukuthi umculo njengoba kumanje usushintshashintsha nje. Sithi kade kuwama-CD, sekwama-USB, sathi ama-USB, no, sekufanele iy'ngoma manje siyi-download. So, ngingasho ukuthi izimo engihlangabezene nayo ey'phethe wonke iciko njengoba singamaciko. Ukunikhumbuzisa ababukeli emakhaya, usahlezi nayo sihle ngenentweni Mkhize, uhlelo Lozolo Maskandi Show, kanti sihlezi noMbuzeni lana inkunzi malanga. Mbuzeni, udumo abantu abaningi balithole ngawe, balithole kuwena nakho su-release ingoma ethi uRihanna ethi Shine Bright Like a Diamond kaRihanna. Awusitshele kube njani, uzizwe unjani igama lakho libizwa ngapha nangapha ngoba liyahit leyana namanje abantu basakhuluma ngayo, abaningi mebekhuluma ngoMbuzeni bakhuluma ngaleyo ngoma ngoba siyazi futhi ukuthi unobudlelwano obuthize noRihanna usazosixoxela ngalo, kodwa asiqale la engomeni. Mina shuthi isiphiwo sami yazi sithini wena mntakababa. Mina ngiyakwazi ukuthi ukujula ngasuke ngabheka ngathi okay, overseas intoni thina labashaya ngayo thina. One, overseas mawuthola ukuthi ingoma yakhona nebeyiproducile, uthola kwingoma izodlala isikhathi eside namanje usuthola ukuthi kusadlala iy'ngoma esezineminyaka eminingi zakhishwa. Ngani na, so ngabe sengibheka ukuthi shuthi ngendlela mhlawumbe abanemishini yabo emikhulu or mhlawumbe thina sicinezele, ngase ngiyabona no, angeke ngibheke like le ngoma yaRihanna iyi-hit. Ngase ngithi awuthi ngithathe le ngoma yaRihanna bese ngiyenza mina ngesimbuzeni ngiyifake noma spices zamaskandi. So kanti ingoma izofike abantu beyithanda. Ngijwayeleke ukukwenza-ke lokho as njengoba nazi ukuthi mina engakho iParis. IParis le yamthandeni, umthandeni nje yakhiwe yimina. Uyisholo wena ababukele njalo ukuthi iParis le evutha amalangabi uyani inkunzi malanga kuyona yakhile, kodwa-ke sisazobuye singene lapho, siyeza lapha sijahile. Ngibale oNomcebo Zikode. uNomcebo Zikode lesuke khona ngisuke ngikhona kade saqala ukusebenza, asiqali njengoba esewina ama-Grammy. Ngibonile nje ngibonile inkundla zokuxhumana uNomcebo noMlibe niseGoli kwi-breakfast show bani. Besibhizi nale hit yethu esikhiphile ethi uSathane ezotholakala online mhla ka-2. So sikhiphe nayo ingoma nje eshisayo kakhulu. Okay, asubuyele la engomeni le kaRihanna emva kokuthi sishayinile-ke yaba bright-ke njenge-diamond ngempela, seza ukuthi hayi uMbuzeni ngempela uzohlangana nesihlabane suRihanna impela, kwagcwala amaphepha nako-TV kanjeyana. Kwahamba kanjani ngoba abaningi babesemagangi ukwazi ukuthola ukuthi le hit enizoyenza nayo izwa mnandi kanjani? No, ngingasho ngithi mina entweni lapho endabeni yaRihanna esikhathini if uzokhumbula kahle ngibe ngibhizi naleyo nto ivele ukuthi sizosebenza noRihanna mayelana naleyo ngoma. Ngaleso sikhathi kwangisaba nokungena kwe-lockdown, ukuvala kwezwe, shutdown ngasho njalo. So kwacaca ukuthi ezinye izinto okwakufanele zenzeka zamosheka nje. Inkulu nje into yamosheka ngoba kwakufana namagigama kwakufanele ngiye phesheya, into nje ethinta uMbuzeni zama from ngaleso sikhathi. Kodwa azimile ukuthi ekutheni into engeke yenzeka. Bayazi abantu ukuthi mina iphesheya into engiyihamba engathi ngiyala next door, uyayibona. So lapho engomeni kuyimanje ingoma ikhona, kuwukuthi angikakavumeleki ukuthi ngingathiwa ngayidedela kubantu or ngingakhuluma ngayo. Ngani na izinto zaphesheya basebenza ngenye indlela. So ezinye izinto kufanele ube ne-right ukuthi cha njengamanje sesiqedile, so le ngoma sengingakwazi ukuthi ngikhulume ngayo ngiyile, kodwa ukucula sengiculile nama-voice akhe yonke into nje sekushoda ukuthi nje into yakhona sibheke ukuthi mhlawumbe izinto mezihamba kahle by next year soqala ukuthi iy'ngxoxo zethu zikhombisa ukuthi kuyiwa kanjani, nanokuthi angisafuni ukukhuluma ngento lento i-pay attention kakhulu kubani bayilindele. So sengifuna nami ukukhuluma into ethi nansi ingoma, uyayizwa leyo nto. Uyisholo yena ukuthi ukhuluma into ezothi angifuni ukukhuluma ngoRihanna njalo. Kodwa kusala nami senginako engikulalelayo endlini okukhona. Okay, mesibuyele emuva kancane sibuyela la eSouth Africa ngoba sesikhuluma nge-US manje sikhuluma ngoRihanna. Yebo. Asibuyele la eSouth Africa, eKZN eNkandla.
usebenze kakhulu nendlamlenze ukhuzana. Imisebenzi yakho siyayazi. Sitshele ukusebenza kwakho naye ukuthi kuhambe kanjani kuze kufika la khona la singasaboni khona ngasolinye ngoba kuyavela ukuthi nagejana lana gejana khona kwase kuyanqamuka ukusenza kwena. Awusixoxele before siqhubeka phambili ukwenzekani? Hayi no, sasebenza nje kahle nokhuzani ne, ngashaya isiginci. But emva kwalokho ngathi sengizwa futhi ngayibona nje kwi-article kwilanga ukuthi hawu uMbuzeni zimehlulile iy'ngoma zaselentozaneni akade ngiyishaya. But ngangakunaka-ke lokho-ke yayibona leyo nto. So but nasesho-ke nokuthi akavanga ebe interested for isiginci sami. So asivange sibe ngale ndlela shuthi ayesifuna ngakhona. Wakutshela yena lokho ngale ngathi usumenzelile akavanga esho lokho ukuthi asikho. Ngakuzwa nje late futhi nami ngakuyeka ngoba sometimes angena lo muntu olandelela izinto kanjani. Kodwa mina ngesingami ngangiyitshela ngenze kona lokho engikwenze kumthandeni. Ngoba mina into engiyenzile iyona eshayayo. Okay. Wakhokhela? Hayi wangikhokhela. Wakhokhela. Hayi kahle kamnandi nje. Siyabonga. Into yasentweni yabuyela entweni. Sisahlezi noMbuzeni enganza kwethu iNkosi Malanga. Uyena impela oshaya ingoma eshisayo kuyimanje ethi Paris eshaya umthandeni. Sihlezi naye lana kwi-podcast affirmation. Kama ngusihle uhlelo uLozolo Maskandi show. Sisasenawe hlala nathi sihlezi nawe. Ngane yakwethu mesiqhubela phambili right wasebenza naye shuthi nagcina niqhelelene njalo njalo. Yebo. Okay. Wenze kahle kakhulu mfowethu angiqama amanga abaningi bayasho ukuthi uMbuzeni uyishaya zonke iginci. Ushaya esakhemisi, ushaya esamfazi omnyama njalo njalo. But kuwe khona la ikhona isikhathi engazuthi khona uhlaselwe usathane ngizosho njalo. Abaningi babethi uhlaselwe usathane ngoba wakubona lo Mbuzeni evela kuma social media engaveli kahle neze. Kwathi kodwa usaplaka nami Mkhize ithakatho ubani? Wawuthakatho bakupela ngoba wawuvela nje uhleze nje udakiwe. Ngizobeka nje wehleze vele edakiwe. Lokho asikufihle. Cha, ngingasho nje lapho ukuthi cha, ngeke ngaba khona kulesi simo sokuthi wena ngiphuze kakhulu utshwala. Okay. Futhi sometimes ezinye izinto ngisho nje ukuthi usathane. Ezinye izinto ugcina uzenza wena Mkhize, uzenza uthi uzenza ukuthi wenza kona, ugcine kujwayeleka, ugcine nje sekuba over. Nami bangena kanjalo ngagcina nje sengumuntu obonakala njengathi uphuza kakhulu utshwala yayibona. Futhi abantu abaningi basebethukile beyitshela ukuthi ngizokuwa. Sometimes kayawaka ama-artist ngoba utshwala buyingozi. Mina ngeke ngiwe ngoba ubu-artist into engiyiphilayo. Imake ama-artist amaningi ngiyazi ukuthi ayashaya. Mhlambe lokuphuza kwakho kwase kwenza ukuthi ungasakwazi ukuthi wenze umsebenzi wakho wokucula nokushaya iginci. Utshwala base bu-affecta kanjani? No, mina bangangi-affect ekushayeni isiginci. Isiginci bengishaya ngidakiwe. But okwakukubi ukuthi always nje uzongithola ngidakiwe. Angisaphuzeli utshwala ukuthi mina ngiya-enjoy. Mina nje ngiyathanda nje ukuthi ngathi ngake ngidlule nje e-tops nje ngishaya. Uyabona? So as umuntu omkhulu njengami-ke bekuba kubi ngoba abantu abaningi basalindele okuhle okuy'nkulu. Manje uma uzothi uyabonakala uyadakwa nje njalo uyadakwa. And futhi ngiyayisa phela mase ngidakiwe ngibuye ngikhulume ezinye izinto. Uyayizwa nje le interview yethu ukuthi ihlelekile. Kodwa kube ngangikuthintile bekukhona okuningi engisazokuveza amadoda ngoba phela nginamaqiniso. Khona amanye amadoda angisabayo uma ngisuke ngikhuluma ngoba uyayikhipha into engaphakathi njengoba injalo indaba ukuthi uyayithatha noma uyithandi. Cha nje kodwa ngiyenza ukuthi kuze endlebeni zakho ingene la izwakala. Uqinisile masho njalo khona enye interview engangayibona hayi impela kwakubonakala ukhabazela ukuthi ubudlile babengabhekani babengazwene kahle nelinye ibhena nyawo. Bawenze njalo afana nenyoni emhlophe. Saseyiwona njalo utshwala noma kwakusekuvele. Umkhaya wami bekuyinto yomnsizwa nje. Okay. Bekuyinto yomnsizwa nje ukuthi makushawa ingoma. Unyoni emhlophe awuthi ngichaza. Unyoni emhlophe ufana nobhuti wami, kubhuti kumina. Okay. From kade saqala nje naye. Singakadumi. Yena kade aqala yena ngoba uqale waduma phela ngenkosini uphuza Clemens. So mina bengumfana nje olandelayo. Yena sekwazi ukuzibona izinto yayibona lona. So into yethu isuka kudala ukuzwana yayibona. Kodwa sike saqala sangabona naye uyawazi amaphutha akhe.
nami ngiyawazi Uyawaza. Kodwa zonke insizwa zandawonye nagcina kodwa sawugcina sihlale phasi-ke Athelana amazwi. kwakuhle-ke futhi nombuso wamaciko ngithi wakwazi ukuthi usihlanganise kahle kanti futhi vele-ke enye into-ke phela abantu abaqhathama kakhulu abaculi ingena kakhulu la ebalandelini Abalandeli. abalandeli Yini siyabathanda abayenzayo e-wrong ukuze phela nabanye abantu noma amaciko asemakhaya asakhulayo afunde noma athole ukuthi yini le fanele ayigade njengoba nje uMbuzeni echaza ukuthi abalandeli baba nesandla ekuthenini ama-artist noma amaciko agcine exabana. Awuchaze mfowethu. uyabona nje one bhuti uyabo lento ukuthi le mculweni kunoqhawe lami iyawubulala umculo iwuqede ngoba njengamanje ake kuthi ngizolinganisa ngey'nkunzi zethu amakhosi la siphethe Yes. uKhuzani sinogcokamelisha nangu ugcokamelisha ushaya iParis imnandi leya ngoma mawulandela uKhuzani fanele wenze njani ayifani ungayithandi ngeke uyithande ingoma manje ingoma ithi ngidlale le groove khona njengamanje kuthiwa Paris mawulandela uKhuzani fanele wenze njani fanele uphume ethaveni esportini angazi yayizwa ukuthi yimbika leyo nto ngoba manje phela ekuqaleni kufanele ukuthi umculo siwalandele wonke namaciko mina njengamanje ngiyawudlala ushuni wakaZulu ngiyawulalela njengoba ngidlalela omthandeni hayi ngoba ngeke uyidlala into ngingayilaleli uyayibona ngiyayilalela Eastern Cape ngiyalalela futhi nakwi-album ami khona isiXhosa khona yonke abalandeli-ke benza ukuthi-ke umuntu noma esebheda nje kufanele nimlandele kanti umuntu niyambona kufanele etshele ukuthi hayi cha engathi nje ikuhlulile nje ingoma awuzama ukulungisa ngithi uyamakha umuntu uyabona uyamakha engathi hayi usekushawa usibani awulungise nala basakhe kodwa abalandeli bothi noma ubhimba bethi hawu siyamlandela uyashaya ingoma. Mbuzeni ukhiphile nawe ngiyakhumbula wawungimemile ngangikhona laphana sasikuphi kambe la lontsha khona amahhololozi amahhololo kwakulontsha amahhololo laphana kwakukhona iy'nsizwa kubumnandi ngiyakhumbula wayikhona uBahubhe wayikhona uShasa lekhansela wayikhona uPhuze Khemisi oMadli babe baningi nje kwakumnandi awusixoxele ngaleya track mfowethu ngayizwa ishisa kakhulu. Ngibonge nje kakhulu nangelontshe kwenzeka into ngibonge nje for isupport namacikeze ezoperform ezongisupporta. One ngibonga ukuthi eBet Center ngenza umcimbi lapha we-live performance okuyinto engajwayelekile uyazi imicimbi eminingi sebeyayibalekela i-live. Yes. Obheka nje ama-event amakhulu awukho live. Mina-ke ngidlala u-live wengene entweni kodwa kufanele ngoba abaculi abakwazi ukuperform u-live. Kungani? Mina ngakubalela nje abaculi ngingabala ngithi ubaba uwashela imhlophe uPhuze Khemisi khona nalombhemuke ngeke ngizwe live umuntu wenziwe ngingabala nje lapho mekuthiwa ngikhuluma mhlambe ngo-live nami-ke ngibala ukufanele ebhanci ngibala amabhenanyawo kodwa hayi abaculi nje abawazi u-live. Tshela umuntu ongazi ukuthi ukubaluleka kokushaya u-live kukuphi emculweni more especially kaMaskandi. Ukubaluleka ukushaya u-live kukhombisa ukuthi ungumculi wangempela ngani na overseas ayikho indaba e-backtrack yenziwa umuntu ongakwazi ukucula. Live performance nje overseas even nesiyaphesheya suke so-performa sodlala live umculo umnandi nge-live performance ngoba usuke udeliver lento okuyiyona yona abantu abayilambele abafuna ukuyibona. Mawuzongidlalela i-CD bafu emotini yakho unayo i-CD yami ne uyayidlala nophuma emsebenzini uzoyidlala uyilalele so uzokhokha u-150 ukuthi ngiyothenga ithikithi e-stadium then futhi ushuthi ngiyokulalela i-CD lo naye endlini olayo emotini ayenzi sense leyo nto. So uyabagqugquzela? Ngiyabagqugquzela ukuthi mawuye eshowini ubone uzongibona lapha ngiphethe isiginci ngishaya isiginci uzongibona ngicula ngithi noma ngababiza bonke kunendaba ngizobe ngenza lento okuyiyona live performance uyabona. So into engizama ukuyibonga eBet Center ngagcwalisa indawo engavamisile ukuthi uyagcwala kuthiwa abaculi abayikhona ngani na indawo ejwayele ukwenza imicimbi ye-jazz uyabona. So mina abafike ngathola isupport emangalisayo ngiyakubonga nje lokho kakhulu nanokuthi ngene ey'ntweni ngiyalifuna nje noLozolo njengoba ngizoba ne-festival lifike nje liyosakaza nganza kwethu uyayicelela ngiyayicelela nje
i-podcast affirmation uLozolo Maskandi show ibe khona iyosakaza bukhoma. Sizoyikhuluma leyo, ngithemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Yeah. Mfoka Mkhize, kwamnandi wayishaya ingoma. Angisengifuna manje ke singene sigxileke manje ku-Paris ngoba abaningi abazi ukuthi i-lead guitar ishawa uMfoka Mkhize. Uye lo esinaye kade vele ekhuluma ngayo, kodwa nje manje sifuna ukuthi sisugxila kakhulu ngoba le ngoma inkulu. Awusitshela mfowethu ukusebenza kwakho nomthandeni kuhambe kanjani ukuze kufika njengoba nje ingoma ihit? Angeke ngithi kuqale la umthandeni, ngiqala ukusebenza naye, ngicabanga ukuthi sengisebenze kuma-albums akhe mhlambe esi-3 noma esi-4. Hayi bo, uthi ubuthembuza ukuthi Ndlamlenze uthi Phela mina into eyokuqala nje into engiyenzayo, mina ngiyazela ukuzosebenza webafa. Anginako ukuthi nina nizwana. Mina ngingasukela ngishaya isigingci ngibuye ngizosishayela la silonke ubani enginikeza imali si-happy. Nanokuthi-ke mina le mculweni angizele nje umngane. Uyabona nomthandeni nje ngakutshela. Akusho njengoba ngimshayela isigingci mina sekufanele umthandeni eleke engi-WhatsApp eleke ngibingelele no. Sihlanganiswe umsebenzi. Nami futhi ngeke ungibone ukuthi njengoba ngimshayela iParis sengizoyithi imina le ngishaya iParis, imina le ngishaya iParis. No. Angisebenzi kanjalo. So uyazi nje naye ukuthi nengifonela uzongifonela ethini. Intoni ekufanele sihlanganise. Ngoba into eqhatha abaculi lokuthi manisebenza sesiyoba njalo busy sidlana namadombolo lesihlangene. No. Mina nje ngibona ngihamba nabafowethu, ngihamba namavele umli ama-artist okuyiyona engisebenza nawo. Angeke ngithi one-ke la kwi-Paris-ke ngizela kumthandeni. Umthandeni ngamshayela i-album enye eyayithi eyaphuma number 2 ethi Amageja. Sashimela Amageja kuyaliwa. Mina ngashaya leso siginci futhi kulo album. Ngaphinde ngazoshaya nenye eyayithi Dog Style. Ngiyayazi futhi. Ubengibiza nje engomeni mhlawumbe izu-3 nje ngifike ngizofaka, bethanda le test yami yesiginci. Bese ngizom-add-ela nethi Dog Style. Ngaphinde ngamthintela, ngaphinde kwazoba ile sengikhohle isihloko sayo sithini before lethi Paris. So ubengibiza nje ukuthi e-albumini yakhe kokunye ngithole sekuvele seyenzile i-album yakhe imnandi. Bese ethi inkonzo ngisacela ungifakele lezi intambo zakhe ezincane ngithanda zona. Uyayibona, ngifike mina sengizokwenza lokho. But okwe-Paris-ke le ngathi ya trend sihlalile naye phansi ngathi mina no Mthandeni, ngifuna ukuthi ngi-introduce wena usulakhile igama but abantu basalindela umusic kuwena. Asike sakhe ingoma engeke ithi iloshuni kaMgqumeni ngoba ama-artist amaningi ngoba kwabakhona uMgqumeni yonke into seyoba uMgqumeni sekuyinto efanayo nje yonke into. Ngathi mina ngifuna ukwenza mina ube unique, so shaya nje ingoma kuphela. Akusho ukuthi kufanele uzothuka umuntu ukuze ushaye ihit. No. Shaya ingoma nje seceleni. Yamasana yaduma ingoma. Nayi ingoma futhi kwayona le ngayifaka. Mina ingoma engangiyiplanile yilethi Mubi Kamnandi. Bese kuba ilethi ilezi ezinye nje esasiyi-practice. Lethi Paris yangifikela ngiqala ukuthinta isiginci. Ngashaya yona wathi umntandeni hayi ningabe nisayeka imnandi leyo, ungakusayeka imnandi kakhulu. Uyisholo wena nange sihlezi naye ukuthi siwasho yena. Wathi ungakusayeka imnandi kakhulu leyo. Yathi yawu number 1. Inhlanhla yakhe-ke futhi nawo Mthandeni ngoba phela enye into iba nokuthi ubani unenhlanhla engakanani. Kuyasebenza ngoba nami uzothola mhlambe kube ngayishayela mina kwezophinda ime nje kufane nje namanye ama-album. Siyajabula kakhulu. Siphinde sikhumbuzise sihlezi naye uMbuzeni, igama nguSihle ungenentweni Mkhize, uhlelo uLozolo Maskandi show. Mbuzeni sesiyivala nje inkulumo yethu mfowethu. Siyajabula ukuthi impela sinoMbuzeni engathi uzelwe kabusha mesikhathi sinalo yana esimaziyo. Sitshela ngoNdlunkulu-ke manje ngoba mhlambe singasho ukuthi awuyena yini umachiliza lo uwenza uMbuzeni abele enje manje ngoba sakubona maphepheni ukuthi hayi usuza thiwe ngana kwethi into esiyaziwa yizo leyo, akuyona into entsha. Izwe seliyazi ukuthi sathi uMbuzeni sambona eyishaya zonke izinkomo, awusi nje qaphu. Cha nje ngithathile nje wena Khabazela. Nanokuthi kufanele ukuthi nesikhule. Kubalekile nje ukuthi mawuyibhungu lakini uzambe zonke igaba. Mawuyibhungu kufanele ugame ukhombise uphume nje kufanele. Cha nami ngikwenzele yonke into noma kade sengiphinda-ke. Hayi bo, usuphinda? Awu mina ngiyaphinda nje phela. Ukhahleli bo, ziningi iy'nkomo kaMkhize. So ngike ngathi ngithathile nje ngachiliza futhi nakhona
bengibonisa thina abaculi thina ave saziwa njengabantu abayigebengu and futhi abaqonywa ngapha nangapha. Yabo futhi kuyenzeka-ke lokho ngoba phela uma umculi ngithi uthandwa nangapha nangapha, yayibona lona. So mina bese ngenzela ukuthi angibonisi njengoba abantu bebukela kumina Mbuzeni ababonakale ngivele ngathatha iy'nkomo zonke ngayifaka etrakini, ngafike ngoyichitha khona lapha imali ngayishiya khona ngamthatha nje ngathi ngithenga isinkwa. Awu siyajabula. Wagana ugcwame. Ngithathile futhi ngisazophinda. Angisiyona nje into eyinkinga. Uthini kubantu abasakhulayo emculweni, uyabagqugquza nabo bathathe noma baqale baphile njenganawe? No, mina ngathi and ngiyagqugquzela ukuthi umuntu thatha nje uma uyibhuku. Usondeze eduze. Mekoneka futhi angithi naku inkomo uyayithenga ivele iphathwa amakhizane if ngeke usho ukuthi ngeke usaba nenye inkomo uzophinda uyithenge ngoba uyayithanda. Hayi, ngiyabona. Ngasho nje ukuthi anethatha mfethu mengabe angizwananga kwa-divorce-eke, divorce phinde uvala isikhala futhi eduzane, uyayibona. Okay. Impilo iqhubeka. Mfowethu, njengomuntu owusomabhizinisi ngiyazi ukuthi unekhampani yakho entsha, awusitshele ukuthi wobani abangaphansi kwayo, amaciko angaphansi kwayo, bese usitshela nokuthi-ke singakuthola kanjani ngoba siyafisa ukuthi sikubhukhe emcimbini. Ngizwile usukhona nomcimbi engathi uzowuhlela noma owuhlelayo uzobe ususigoqela gcwaba. Njengamanje uma ufuna kunama-artist angaphansi kwaMbuzeni, ngivule ikhampani yami i-MBZ Worldwide. Okay. So ngaphansi kwaleyo khampani ngiphethe ichwane lebhaca okuyena okuyena nje i-artist esilaziwa futhi esisebenza naye kakhulu. Ukhona uzoreleasa nje naye i-album yakhe, ingoma yakhe ethi Zulu Omnyama sesiyirekhodile nje, izovela nje next week. Siphinde futhi ngizophatha umfana umli. Ngambona lo mfana omhlophe nje la ohlala ebhizi nje egroupini yakhe. Mkhize ngambona phakathi TV. Naye uza ne-album yakhe ethi ngicela ungibambe. Ngisakhuluma ngamaskandi lapho. Bese sizophatha uMavela oshaya i-Afro pop fashion lapho nje. Naye ukhona la album iyeze i-single track yakhe ethi ngamthanda umuntu wayibulala inhliziyo, ithi inhliziyo ungaphansi kwe-MBZ. Reindosi ukhona naye. So iwona ama-artist umkhomaziphelele ukhona nawo uphuma ngaphansi kwe-MBZ. Namanye-ke amaciko engicabanga ukuthi ngizowathula ngokusemthethweni ukuthi bewazi abantu. Babukeli, asibonge kakhulu. Mhlambe sasigoqa nje sicela ukwazi ukuthi bangakuthola kuphi abafisa ukuthi bakubhukhe, nalaba abathanda umculo wakho bakulandele kuphi njalo njalo. Uma ufuna Mbuzeni ngiyatholakala enamba ethi 083 404 1476 083 404 1476. Bese ngiyatholakala kwi-page ku-Facebook elithi Mbuzeni Sibhakubhaku. Mbuzeni Sibhakubhaku. Yebo. Bese ku-Instagram uthi @Mkhize Mbuzeni, ku-TikTok uthi Mbuzeni Mkhize. Ngiyatholakala 17 December ngibophele wonke amaculo eRichmond Sport Complex. Ngicela uLozolo lizongenzela lento. uLozolo Maskandi show libizwa le eRichmond. Hayi noma kanjani siyathembisa mbukeli, sithi asibonge ukuthi uhlale nathi, wasibuka sixoxa kabanzi noMbuzeni. Sithi siyathembisa noma kanjani sizophinda futhi usibone ngokulandelayo. Salute.